Hayi, siyazizwa indaba wengane zakwethu. Siyazizwa indaba, uyabona indlela enginithanda ngayo. Mina ngizonilethela. Ngilethele ezinye-ke indaba namhlanje. Ngilethe nje ezinye indaba wengane zakwethu ezimnandi kanjani. Ey'suke ebaqulusini. Lapho kuzoba nama-by-election khona ngeyi-16 kaJulayi. Wey'ngane zakwethu, uyazi lapha emaqulusini laba asenkingeni. Stress siyabanyisa. Uyazi angithi benze njani-ke? Ama-address alapha abaquluseni bayawazi angithi vese. Kwakade kuyiwadi yabo. ANC abanendaba nabasaba le-MK ngoba i-MK last year inyusa amanamba bona behlelwa amanamba egcineni laphana i-MK yona ethola amanamba amaningi kunawo. So manje le ndaba ivese baphathisa ngekhanda. Ngalokhu kusondelana kwabo-ke neyigebengu i-ANC sebesondele no-ANC angithi. Inkatha madoda ingenzele into esingayazi thina KZN siyazi lento. Sifunde ubhasing. Uyazi yenze njani-ke? Kuthiwa inyonzo hlobo lodwa indiza ndawonye. Lento iyakutshena ukuthi inkatha nayo isizigebengu. Iyakutshena ngoba yasuke yasondela ku-ANC ungazi ayofunani ku-ANC. Ihambe yaye endaweni ey'fana nakuphi yabona koLundi yakodlomodlomo lokwakuthiwa iLouisburg ngalola limi lwamabhunu nale koDumbe Ngoje lezi ndawo nje ey'sharawunde umasipala lwasebaqulusini. Yahamba yabhalisa abantu lapha angithi Themba ukuthi izokwenzani? Izokwenza ibhasing. Before ngiqhubeke nale ndaba, uma ukuthi uhlala eDumbe, uyazazi uhlala eDumbe. Nathi uhlala eNgoje, uhlala eDlomodlomo noma uhlala oLundi. Please, bengizothi mina ngelanga lama-election la nge-16 sihlale nje endlini sekungaya kama ukuthi phela ufuna ukuyiphumela i-trip ngoba phela upetrol wabo vese mhlawumbe nanokudla bazonifuqa nangokudla. Songaya-ke kodwa inkinga kuzoba inkinga ukuthi ungakhishwa indlala endlini but kulungela kunankinga. Usungaya kuyifuqela ukudla manje uma beyonika igibha uyoyithatha lezo gibha anginankinga. Kodwa ukuthi uyitshela ukuthi uzovota khohlwa. Uyazi i-MK yenze njani? Sive siyabhala incwadi yatshena IEC la kwenzeka u1 no2 no3 no4 wathi IEC okay wasothatha IEC wathatha ilokhuzane i-voters roll ushona khona. Remember phela uma kuzobona ama-by-election abantu banikeza ithuba lokuthi bebhalisela ukuvota washona khona. Numbers bani ba-house number bani namazi bani hayi asimazi. Waya kwendawo namazi bani hayi asimazi. Kweminye imizi kunga-2 kunga-3 kunga-4 kunga-5 namazi bani asimazi. Bengene komunye futhi namazi bani benze nje kaningi yabona ngizobala kushona ilanga. Manje into esibabangela i-stress kakhulu-ke yileyo ukuthi ibhasing ngekusabasebenzela. Ingekusabasebenzela ibhasing phela i-MK kade ithathile le ndawo ngokhetho ngo-May 2024 29 May. MK laphana yavese yazenzela nje abantu abaningi bavotela i-MK. Ulungele kanginankinga. Esinye i-stress sekuyilesi i-candidate umphakathi awuyazi ayaziwe ekuhlaleni. Ifana nami njengoba mina ngiyihlalela lapha nje eGoli. Kungcono ke mina ngcono ngoba bangazi nakhona noma ukwaziwa kusuke kungachazi ukuthi phela usunamandla ukuthi ungaba i-candidate ngoba nakho uyaziwa. Into esidinga imisebenzi yakho kakhulu. Yabo ukwazi sesokwazi nakho ukuthi sikwazi sizokwazi ngomsebenzi. Baba sebalanda uVundras nje oyifanele nanangumacekeceke. Thoyihlalela ngapha koNewcastle. Kwathiwa hamba wona ngathi bayaphakana sebesondelela kwagogo sebenengqondo yalapha kwagogo. Sokufaka wena. Hambi yoba ikhansela kuthiwa ihlalela ngapha koNewcastle umfo wakhona ekuhlaleni kodwa nje uyihlalela koNewcastle abanje njengoba nami ngikhishwa amatoho nje ekhaya angiletha la iGoli. Into ethi ayifane nale noma ingafani incemishi kodwa nje into ethi ayibe yodwa. So inkinga sibafakela i-stress kakhulu futhi sekuyileyo manje ibhasi ngayisezokwenzeka ikhansela laziwe emphakathini kwalokhu kwabona i-leadership yakhona leli khansela ilazi. Futhi nje khona umuntu usondelene napha kwi-leadership bamthatha kwathiwa yilalela wena phela uyazi umzala malume kagogo kamkhulu kasisi ngena la thatha umphaka khona. Umphakathi awusamazi phela manje ngoba bathembe ini ukuthi noma ngakuthiwa umphakathi awumazi lo muntu kodwa ibhasing
izosebenzela lo muntu kamzala kamalume kagogo kamkhulu ka-anti kakhokho kabani bani kakasibali mase ngenile la shosho uzoba ikhansela ngoba sizoshaya ibhasing manje ibhasing ayisenzeki ingasenzeki ibhasing lo muntu akaziwe emphakathini ngabe kuzolandwa phela abantu basolundi abazovotela ibeach abamazi umuntu abazomvotela Louisburg lekodlo modlomo kuthiwa woza uzovotela ibeach kulandwe kongoje woza uzovotela ibeach mhlawumbe nanongombe bezobalanda sasa kulandwe yini endawo kodumbe woza uzovotela ibeach abaladla ikhansela belizovotela nje abantu abangalazi leli khansela yikho amakhansela esixhaphaza ke endaweni ngoba votelwa abantu abangawazi sebesondele ke ANC yangithi nathi sibaphatha isithethe kakhulu manje into asebenza manje sebethini bafuna ukhetho oluhlehla awuhlahliki umshado makoti engalahlekile kuqala intombi ukuthi uma uyithathile kuthiwa kwakuneyimbangi imbangi bingamani impela intshontsho intombi ifika ithwale umakoti mayilahlekile ke siyazi ukuthi umshado usuyohlehla so nje umakoti engalahlekile nje umshado awuhlehli ukhetho likhona nge-16 zika July 2025 so into besicela abantu baqolusini niyabazi abantu enihlala nabo ekuhlaleni niyabazi engahlali nabo ngeke emakhaya thina siyazana emakhaya uyazi siyazana nje akuthiwa sasifunde ezikoleni ezihlukene siyazana nje emakhaya mase niqhamuka senimaningi senizovota nina singanazi iwadini nisukaphi ngoba phela sasinazi nala iwadini niphuma kuphela iwada inkulu ayifani ne-sub-region owadi ngeke ningazana ewadini kuyenzeka la igoli singazana ewadini kodwa emakhaya ngeke emakhaya kuthiwa sazana nosaziwa umuntu nje wena eningamazi ningavumi avote yabona nenze lento yenziwe eRichmond umuntu abebengamazi ekuhlaleni ubengavoti bebengamazi bengavoti eRichmond awaziyo uqhamusa uzovota wena waziwa ngelanga lokuvota kuphela waziwa umuntu yenze njalo eningamazi akavoti ngoba khona idlazana mhlawumbe lingaba nenhlahla lisale lesikhathi ayisiuthi babangela istress isilungulela siyabanyisa sebekhotha umlotha kwaze kwayiyo lenkhathi ningabayeki izindaba ebengilethile ke mina lesa kusho mina amacekeceke ningabayeki ubungesiwa sendaweni awuvoti futhi sekuyilona themba labo lokugcina ke leliyana yabona manje sebethemba ibhasing yababhayisisi wona masipali bese bethembile mkhulu loyana ake nihambeni niyovotela ushintsho lo yamgqoqo ufuna ukubona ushintsha lo yamgqoqo loyana ufuna ukubona kukhona umuntu ophuma kwa transport uthi hey umgqoqo wami uyabheda ngeke phela kuneyimoto ehamba lapha nezisuka kuGoli ezisuka koNewcastle ezisuka eMpumalanga ezisuka koForecrest ehamba kulo yamgwaqo leyana noma udlulu saba ngisukuma ucela amanzi ngicela ngipha amanzi wamanzi awekho usaba ngisukuma mawuthi umuntu nefoni nemoto nje engacharge usaba ngisukuma ngicela ningichargeise ngoba uzothi uyangena kuthi ugesi awukho yizo lezo ndaba siyabonga.